Go tšea the founder ya Jehovah's Witnesses, ntweng ye Charles Russell, mawulanda umlando wakhe, uthola ukuthi no, he's starting the church that was built by Jesus Christ from Pentecost. Utšea Joseph Smith wa the Church of the Latter Days, mawulanda umlando wakhe, you get the same I mean, explanation yokuthi ibandla laqala ePentecost. It's a given. If it is a given, then you can go to the people bokufana nabo Seven Day Adventist, the founder of the Seven Day Adventist. Malandelela indaba yebandla, uyilandelela from the time of Pentecost. Then I think even though you can go to ZCC or even though you can go to 12 Apostle and then you ask them ukuthi no, ibandla liqale kuphi, people are not stupid ukuthi bazokutshela ukuthi no, ibandla laqala no. When coming to that, let's just, we agree. But the thing that I want us to come to so that we can understand each other, and then why do I say that Muhuba's question is not answered? It is because lento lelisinikeza yona is a blueprint, is in the Bible. You are reading what is in the Bible, not what you, I mean, not in the church that you are in now. I'll tell you why. As ungathatha nabo abantu bokufana nabo Martin Luther, uthathe abantu bokufana nabo John Wesley, you take all of them, we agree that the church started at Pentecost. Then now the problem is that we know very well that the church was targeted from Pentecost. We know that the church was targeted. And then if it was targeted, that is why if the church was never targeted, we couldn't speak about the people la sikhuluma ngendaba ye-reformation. If we say reform, it means that the church was something else, and then le bandla le beyi something else, yangena into something le bayibiza, ama scholars bayibiza ukuthi ama Dark Ages. If we all agree that the church went through the Dark Ages, yila walahleka izinto lapho where the Roman Catholic Church emerged, and then after emerged, then yaqala kusuppressa the people that believe in the Lord Jesus Christ. That one we have to agree based on that. So that is why I was saying that let's look at the church today, because we agree that the church, what the church was, we all agree. We can quote, I concur to the same scriptures that we are quoting. I can quote the same scriptures that we are quoting. But the question is that I'm quoting those scriptures, mara, Seven Day Adventist. You are quoting those scriptures, you are the Church of Christ. Somebody is quoting the very same scripture, he's in another church. What caused this division? That we see the oneness in the day of Pentecost, because masifunde iBhayibheli, isitshela ukuthi they were in one accord. They were in one mind, one heart. So, indaba yethu kusho ukuthi ukuthi size la the found when you say, "Where did you get this thing from?" It's because bo Martin Luther, when they went out of the Roman Catholic, they protested against the Roman Catholic Church. They even showed ukuthi no, the Pope doesn't have the final, it's not the man that is having the final say when coming to the Bible. Every believer, bo Martin Luther ukuthi balwe, balwele, they fought ukuthi everyone must have the right to have his own Bible and read it in his house. So after that, if I summarize my statement, after that, sibona abanye abantu ba like there is this movement. Do you know, or because the narrative that we have, there are different people that discovered the Church of Christ after the 19th centuries. One, we can speak about Joseph Smith. Joseph Smith, he's the one that they say is the one that started the movement or restoring the people back to the original thing that the people have lost from the day of Pentecost. So I was in the Branham movement. The same thing that I'm explaining to you or that you are explaining to me, Branham explained that to me. Mara, the question now today, if We agree, both of us, that see, my Church of Christ and some other abanye ma Methodist and omunye is a Roman Catholic Church, and we are in variety, about 500 people, they are having one idea ukuthi isonto licale ePentecost. What makes us to be 500 today, and then what makes us to be so different but explaining the same thing, meaning that what you are explaining to me scripturally, so is a blueprint, but we want exactly, because you said some things lezi ngifuna ukubuza imibuzo ngayo. One, you said, number one, you said, no, thina masithandaza siguca phansi. There are groups of Church of Christ, others they are bathandaza bamile, others bathandaza bahleli phansi. On these two groups of Church of Christ, which one is right? Ah, ithi ngithi ngizokunikeza babusha, kunento engifuna ukuyilungisa kancane. Bengithanda ukuthi babukekane kuze si save isikhathi. Asihlaleni kakhulu phezulu kwe question, and then masihlala kakhulu phezulu kwe question singasalanda okunye, kepha sihlale nje i-question ewile etafuleni sibhekane nayo kuphela, singalanda okunye kuyi history, so kuze sizokwazi ukuthi sisave nesikhathi nako konke. Manje ithi ngithi nje kancane, njengoba ayabachaza ubaba Chauke, njengoba uvela nawe la ukuthi ibandla liqala ngePentecost, yes, lapho sonke siyavuma ukuthi ibandla liqala ngePentecost, but manje baningi abantu abazochamuka nabo bathi nabo ibandla lilakulo liqala ngePentecost. Mayifanele sibuke nje eBhayibhelini ukuthi eBhayibhelini njengoba uJesu wathuma abantu ukuthi baphume umhlaba wonke, umuphi owaqala elakheke kolaba bakaJesu? Ngoba uJesu uthuma abantu abawu12, ibandla belidlula ku12, belila ku120. Manje yimuphi la kulaba bakaJesu oye waqala eyakhe ministry? Angazi ukuthi ngiyazwakala lapho. Nginikeza ubabshako ngoba uthi ufuna ukukhuluma. Kusho bengifuna ukuthi nje singalahlekelwa ipoint, ngoba sizoshonisa ilanga lokhu silahlekelwa ipoint. Manje ke mina mase ngiyivala labo kulaba bakaJesu, akekho waqalelakhe ibandla. Paul bekangekho ngalesikhathi uJesu athuma aba abaPeter naboJohn. uPaul wabanjwa yedwa, but i revelation le ayamkela kuJesu yafana nemfundiso yalaba bekabashiyile, yaba into eyi-one. Okay. Bekathi uyakhuluma. Now, before I ne, Eh. bengithi, no, for me to explain about the history, I was just trying to show ukuthi no, this thing le historically masiya ngemlando wayo, sithola ukuthi we agree. Noma Siyavuma. noma singaletha abantu basonta eZCC or kaMudisi or whatsoever, Siyavuma kulelo we'll point. Agree on one point. Mara my question is, why do we have to look at one thing in 500 different times? I mean types. Yingoba uJesu uyena umuntu owaqala ibandla ethunywa uNkulunkulu. Into bangase sitike entweni eyodwa, sisitika entweni eyaqalwa uJesu ethunywa uNkulunkulu. Ireason leyo kulo 500 omshoyo, thina sisitika entweni eyasho uJesu ethunywa uNkulunkulu, ezoveza into okufuna abantu bonke emhlabeni babe kuyo. Ngiyabonga. Bengicela bazalwane ukuthi ake sibuke nayo incwadi la. Uphendula muphi babshakho before? Kule indaba yebandla, ngoba lapha ePentecost umbhalo uveza ukuthi ukuyehla komoya lapha ePentecost. Manje uma sijula ngebandla, ibandla likaNkuluNkulu liqalwe huye, liqalwe kuye. Ngakho ngikhotha nayo ivesi le, iVerse 3:10, ngifundele yona. Sifanele sithole ukujula ngoba uNkulunkulu usebenzisa ukuthi thina masikholwe ngokwezwi. Manje uma sikholwa ngokwezwi kusinika umqondo wokuthi kukho konke lokhu esukuzwayo nokufundiwe nokuhlakanipha konke, sikwazi ukuthi ukuze sibe nala sime khona sifuna sisebenzise ukukholwa. Siyakholwa ngalombhalo njengoba esho ukuthi akube njengokusho kombhalo, umbhalo oshoyo. Ngangifundela manje, yeah, 3:10, Efes 3:10. Ephesians 3:10. Nabanamandla emazulwini baziswe manje ngebandla ukuhlakanipha okuninginingi kukaNkulunkulu. Kuphela imibuso yinako ekuvezayo ngokuhlakanipha kwayo nangokwendlela zayo embusweni yayo, but masijula ngebandla ukuthi ibandla, that's why lapho esiqale khona, uNkulunkulu uwenze ukuthi akwazi ukuze kube nenhlanganyelo yakhe lapho ezibabizela khona abantu kube yibandla lakhe. Ibandla abantu abayisicuku, but kuya nokuthi bayenzani, babani. Ingakho uNkulunkulu eveza lokhu ukuthi ke lokhu uPaul eveza lokhu ukuthi kuwukuhlakanipha kaNkulunkulu ukuze baziswe abantu, imibuso iyazi ukuthi ibandla kuwukuhlakanipha kaNkulunkulu okuzakwazi ukugcina abantu bakhe beyibandla lakhe. Cala kuNkulunkulu ibandla, umqondo kaNkulunkulu ukuthi amise abantu. Manje sekekhona amabandla wabantu nokuthi, but masikhuluma ngebandla njengoba sifunda, sikhuluma ngebandla likaNkulunkulu okuwumqondo wakhe ukuze akwazi ukuhlanganisa abantu bakhe. Ukhona okananela kuleyo nkulumo kababa? Okay, ake sizubaba.